Kushone abantu abayishumi okufaka phakathi izingane abayishumi nesithupha okufaka phakathi izingane eziyisishiyagalombili engozini yomgwaqo N2 phakathi koPhongolo kanye neTshelejuba eNyakatho yesifundazwe eKwaZulu Natal. Imibiko ithi lengozi ibiphakathi kweloli kanye neveni. Lezingane zesikole bezithuthwa zibheke esikoleni zihleze evenini ngesikhathi kwenzeka lengozi. Ingane eyodwa kwembulwa kwembesa kuyona esibhedlela kanti iphuthunyisiwe. Umnyango wezokuthutha kwaZulu Natal sizwakalisa ukukhulu ukudabuka nokuzwelana kakhulu nemindeni yabantwana abawu16 ngemumva kwenhlekelele yengozi eyenzeke lapha emgwaqweni N2 endaweni okuthiwa kusemaKhalathini ngasoPhongolo. Ngokwemibiko esiyitholile emaphoyiseni ikhomba ukuthi kwenzeke ingozi ebandakanya itruck kanye neveni ebilayisha abantwana abaningi besikole bekhona kodwa nabantu abambalwa abadala. Kule ngozi ke kubikwe ukuthi bawu16 abantu abashonile kodwa ithimba lethu njengamanje lisakhona lotakulo lisatakula kule ngozi.